Sanibikele emakhaya kuphi nakuphi la nikhona sinibela savela kwenhlangano ithuleni organization nibikele umduduzo wamkhwanazi. Namhlanje sivashele usisi okhala ngendaba zammeli wakhe ongathi akusekho ukusebenzisana okahle ezintweni zabo ababevumene ngazo nokumcela amsize kuzona. Uzosichazela kusisi ukuthi yini akhala ngayo nokuthi kuphi lapho simlekelele khona. Sawubona msi. Yebo sanibona. Siyaphila manje njani? Yebo siyaphila. Usisi ubani igama? Ngibonisiwe ngaNhlenyama. Kephi ma? Ngisuke eMandeni. Emandeni? Yebo. Kephi? Posithebe Siqumbu ke? Mangethe. eMandeni eRed Hill. Oh elokishini. yeah. Ukhala ngani ma? Shuthi nginenkinga yommeli ngo-2019 ngalimalwa ingane April 14. Yeah. Yahlala esibhedlela 3 months la eThekwini New Shift. Elimele ngani mntwana? Waphuka ingalo nonyawo left ukuthi ngoba ufaka insimbi la engalweni nala unyaweni. Okay. Unyaka mnganani? Uzobethe 17 ngoJune 8. Okay, yes. Na 16 wamanje. Ngayiqoqa ke into zakhe ngizama ukumbhalisela uRaf. Yeah. Basho ukuthi amandla wekhe imali anginayo. Uba ngase ngicule igoletini kade lokhu ngihamba ngesibhedlela ngibona ingane. Yeah. Ngithi ngibotha amandla anginawo bese ngithola intombazane nje engiyaziyo. Ingitshela khona ummeli owayisiza yona. Ayithola imali yayo. Ngixhumanise nalo mmeli. Efone lo mmeli efone. Ngiqala ngibaleke usuku lokuqala. Hambe engicingake ngacasha nje impela ngoba ngathi awameli ngizothiwa bayizigebengu. Hayi aphinde buye futhi. Hayi ngivele. Afike ngemoto la ngihlala khona. Ngene emotweni ke bese yangichazela ke ukuthi ubani okabani angangisiza ngento zengane. Athi nje after 2 years and a half imali engane izobe right. Hayi nami kube lula nje ngimnikeze into zengane. Beku 2019 December ngimnika. Kuthi ngo2020 January afone asho ukuthi into zengane uyifake isicelo seningisifakile kaRaf. Basimukelile ngithi okay. Hayi khamba thula. Bese bengilokho ngimfonela ke mina ngathi bethu ameli wasebenza kanjani. Lokho ngibuza ke ukuthi sekhamba kanjani. Hayi ngibuza athi hayi ngizonibhukhela udokotela. Asibhukhela udokotela 2020. Yes mangaphazama. Dokotela sigibele ngize nengane eThekwini ebona udokotela. Emveni kwalokho bese qala iCovid. Hayi thole kuthedu ngimfonela mangimfonela angitshela ngeCovid ukuthi uma ngabe izwe livuliwe ngibuze phela kuyasetshenzwa endaweni eningi uma ngabe livuliwe izwe avela athi emsebenzini sesivuliwe kwathola umuntu onecorona savala ngilinde hayi wangibamba ngayo iCovid yaphela iCovid ngiqhubeke ngiyambuza kwaqala khona ikhukhula zabakhona bazongitshela ngekhukhula angitshela ngekhukhula futhi nakhona ngiyamlandelela akangeni nje indaba yami hayi kuhambe iphele ikhukhula ngimlandelela ummeli hayi wangiblocker ku-WhatsApp bengangiblockile kuphela into ebegaranta ukuthi ayizongiphendula ngimbhalele bese ngibuyela kule ntombazane yangihlanganisa naye ngithi hayibo lo muntu phela manje uthule lo athi hayi khuleka uyasebenza lo miyeke uthatha isikhathi sakhe hayi ngibona ukuthi konke ngikho right la awusahamba isikhathi hayi ngicine nami mase ngimbhalela ngikhuluma kabi phela akangiphenduli makwenzekile wangiphendula bathi angike eoffice ngizothi mangifike eoffice bese ngikucheckela ngibuyele kuwena akaze sabuyele kumina awu njalo wangiblocker hayi ngiqhubeke ngihlala ngenxa ukuthi imali anginayo bese ngicela omunye usisi ukuthi ngicela angifonelela kaRaf angicheckele ukuthi kwenzakalani ngoba angazi uma imali seyaphuma wayidla noma kwenzakalani. Yeah. Awulo sisi ngimnika into zami angicheckele. Besho kaRaf ukuthi izinto zengane za decline. Ngibuza isizathu. Bathi isizathu izinto ummeli ababefune kuyena akazayilethe. Hayi, ebesethi ke lo sisi ke ayi awungiphele inamba yommeli wakho ba ngiyabona udlala ngawo ngimbuza wayenza kanje kuwena. Hayi uthi maye emfonela lo sisi hayi avela musho ngenhlamba
amushe ngoyinhlamba avale kulo mama ade ngisiza abuye kumina hayi wangisho wangithuka washo indaba yokuba uzongicharge nami ngijwayela kapha kenziwa kanjalo yena ilona ilunga lokuthi uthathe inamba yamabonisa abantu ithatha ngathi mina angithi mangicela usizo kuwena angiphenduli ikho ngicela sengicela abantu wathi he ngishathiwa ku decline ile ka Rafu thina saziya abameli wazini wena and izinto engizenza mina ngeke ngirepotela wena kanti uthunywe ubani umsebenzi wakabani hey ngaze ngamtshela ngathi mina njengamanje ngiyakulandela wawungicinga imandeni yonke la usafuna into uzafutha into zengane yami usubalekile usulapha awutsheli lutho ngiyakufonela uyangidelela bathi ayikhululeka ke munu hayi emveni kwalokho ke bese ngithi mina ngiyabona ukuthi hayi iyaphambana lento le ngithi mina ngicela ukuyitholela omunye ummeli ngoba ngiyabona uthanda ukungisiza athi angizwanga ke sisi mina ngicela uyithathele omunye ummeli uba wena ufuna ukungisiza angibuza ukuthi kunawe no70,000 ngithi mina hayi ungawuthola ke mase kuphuma imali engane wathi khohlwa ufuna ucash uyazi vetha kunamali ngizothatha kufanele ngibe sicashala sakhe ngicine ke ngixolisa ke kuyena phela manje ukuze aqhubeka ngisize umuntu esifazane lo umuntu esifazane mfundisi impela bese ngibuyela kule ntombazane ngiyitshente sekwenzeka kanje athi hayi sigqobe emsileni into zakho nje yabona base wenze kanje uyobeka lapha yokusiza noma esethanda nje manje nje ifayile yakho ibeka lapha ngaze isebenze hayi ayibese ukuthi lo sisube ngisiza ayithi ufuna ukuyomvulela icala ka LPC ngithi mina ngicela yeke ngoba egcineni baxabana nje bahlanganiswe mina abazana ayeke lo sisi hayi ngiphinde ngicine ngixolisa ukuthi ngicela aqhubeke ke angisize ke phela ba anginawo 70,000 umkhokhela mina aqhubeka athi okay ayihamba isikhathi ayithulele nje ngoba ngicine ukukhuluma naye last year April maqambe ma ngibuza phela ngiqala phansi manje ngiyashweleza kuyena ngiyabuza athi angikho e-office nase e-office ngizokutshela mafike e-office kuyafana ngangitshela lutho kuthi ngabo May ngazi sekusondela uJune intombazane eyangihlanganisa nayo ingisendele imessage ku WhatsApp athi ngicela ukuthi uma ungabe unemali ugibele sambe siye ka Rafu khona into esengitholile errong ngalommeli yena njalo nje uthi imali yakhe wamenzela kwaba kuhle bese ngiqhubeka ngimbuza ngithi mina kwenzakaleni lo mntwana angafuni ukuchaza izinto eziningi lokho ngimbhalela boma ngimbhalela lo mntwana mhlawumbe uzophendula ngegama elilodwa hayi athi khona ngibuze kahle phela wasenda nje ivoice note athi kunemali yakhe eyangena ngo2020 yakarafu 2020 June wayidla lo mmeli uma sethi ubuyela kuyena wamthuka wamblock ngoba wa screenshot kade ngomhlupha ngithi mina awuthinte lo muntu wakho wathi usengiblockile mina sakhuluma naye ngathi mina nibangani wathi hayi sibe ne misunderstanding nje encane wathi kunemali yakhe owayidle ngaphezulu kwe1,000,000 cela sambe sekarafu yimi ngisukumela phezulu ngiboleka imali oba ngisebenzi ngahamba ngaya kaRafu bafike bangicheckela basho ukuthi ayikho imali esephumile kuphela nje ummeli lokhu wafaka izinto lapha wafaka futhi akufakile konke washiya kanjalo akaze seyingena nje indaba yalonto leyo akaze attende la file washiya nje kanjalo ngase basibethi ke lapha na kaRafu banginike iforms kwathiwa angiyeka LPC ngiyoreporta khona reportile ngicela ngabhala ngoJune 1 ngabhala zonke isikhalazo sami ngabatshela bathi kangolinda ke bazongiphendula ngoba ngangilokhu ngikufonela hayi nakhona hayo thatha isikhathi ukuthi bengiphendule ngacela lo mama ukuthi akangifonelele mina vele ke nesingisi angisazi hayi wangiphushela lo mama baphendula abhale ngibhale abhale bethumele kulommeli aphendule emveni kwalokho ngicane bayithumele kabili incwadi ngeposi emveni kwalokho kwathuleka nya angifonelele lo mama hayi kube ngathi beza kahle bethi basalinde ikomiti ayikahlangani bethathe isinqumo ngalommeli
kwahamba bashona nale manje ngithi ngiyafona lo sisi ophethe case kuthi uselivini fona ngomsombuluko ushaya umsombuluko uyafona alubanje ucingo. Okay. Njengamanje senikephi? Bekuseyiyo phela le case yaka LPC esukela sola ngoJuni lenyanga ka11 aqediwe. Okay. Ofisa sekusiza kanjani sisi? Into esiyenzeka njengamanje bebethena mhla ka10 April bazokhipha isinqumo. Bathi besuka khona lapho bona ba LPC bathi mina ngihambe ngoqhubeka necase yengane kaRafu. KaRafu kunezinto abayifunile efanele iqhamuka LPC. Yes. Bona futhi sebayangichitha. Bathi lezo zinto bona bayikhiphi. LPC. Fane mina ngifonele lo mmeli ngifune kuyena. Ngithi mina ngoba ngaze kamreporta kunina asizwani. Sengizofuna kanjani izinto kuyena. Bathini? Uma ngabe engafuni ukurelease ifile naba yikho into abangayenza abakwazi ukumphoqa ngoba uzobasuka. Into ngitshelwe khona lapha. Ngitshela ka LPC. Khona nje lo sisi lo okuyena ophethe case. Angisazi nje manje sekufanele ngiphume ngibhekephi. Ubo report ekubona, report ummeli ophethwe yibona. Yes. Ngokuthi ucela ukuthi ubakusize. Sebethini bona sebephendula bathini? Abasakwazi ukulokho. Uma ngabe engafuni ukuletha izinto. Waphela bathi angiqhubeke ukuthi manje kanjani izinto zingekho. Isinqumo sebesikhiphile lenibona ophenyeni labo jebelenza. Abafuni kwasona ukuskipha. Bebethe beyuskipha mhla ka10 April. Basho kanani pho ukuthi hamba uqhubeke ngikade nje futhi lokho bakusho. Bathi angiqhubeka ngizoqhubeka necase kaRafu ngiphethene uba ummeli wathatha yonke into. Lalutho nje. Unayo reference number? Ya hang nayo yasa LPC. Okay, nayo ngizoyicela ngikhuluma nohlalo wabo. Hey, ngicela nangenele nalolu daba lakho. So kule yakho ke nommeli okay ufuna size ngendaba ke LPC. Bengifisa ukuthi ningitholele nje ummeli angithathele into zami ulwammeli ngiphume ngiphela. Njengoba manje ungaba nento zami vele ngiyabona ukuthi egcineni uyogcina ingane ngatholanga lutho. Ngoba nami bathi uma ngafuni izinto ayikho into abazoyenza abakwazi ukumphoqa. Shuthe kufanele kuphelele emoyeni. Manje sephithi mawuthi umuntu esifazane. Umuntu esifazane. Inseke yabona manje ubuza ukuthi kanti inhloso ikephi. Angazi inhloso yakhe ngoba bebeza kahle kodwa ngiyabona ishuthi kukhona yabona ngisho ngathi ukuthi ngizama ukuthola omunye ummeli. Mayibuza how iclaim oyifaka ngamphumeli ngithi ngiyashathi we bayamsaba. Namba udokotela bangaki? Awuyedwa. Phela. Yini enye esenenzile? Ayikho. 70,000 ke lo ufuna kusho ukuthi udokotela. Angazi noma ifile wagcina elithathile esibhedlela noma agcina athathanga. Okay no siyabonga sisi. Siyabonga. South Africa senizwileke isayinkiyankiya ongaphansi ongaphezulu into za Rotex Fund. Njengoba hlale sisho nje yabo. Sesifana nokuthi sicule irecord CCD ne scratch. Ekhuluma into eyodwa nje ukuthi gadani abameli. Gadani abameli. Uma ngabe kunokuthi khona isicelo ufuna kanzile sona saka Rotex Fund. Musa ukuxhamazela. Ungamukeli noma ngabe yini ozoqhama nje kuwena yabo ngofuna ukuyibuza ukuthi lo muntu usekuthole kanjani yini abe nomusa ongaka yena ohamba lezofunana nawe le emakhaya eshiye bonke abantu ngapha uyithole phi into zakho because at least nawe usukunikwe isikhathi iclaim lapha Rotex Fund bathi ibekelo 3 years since ulimele yokuthi isicelo sakho kufanele kusifake within 3 years because uma ungasifanga lapho siyaphela isikhathi siyalapsa. So kulo 3 years osokunawo isikhathi wena sesanele leso sokuthi musa ukutatazela uma kususifakile iclaim mafaka ummeli bathi phinde add 2 years ngaphezulu ku 5 years ufuneka kuqedwe ngawo yonke lento ukuthi isicelo sakhe sikwazi ukuprocesswa. Okay, itip yamahala nansi ke ngani zakwethu uma ulimele zilinde kuphela unyaka ukuze uphole la ulimele khona ngoba nommeli mangabe kwenzela iclaim yakho ngokweqiniso uthi nje mase kubhalisile
akulinde kuphele u12 months ukuze uzophola, ukuze mase kusakodokotela angakusi kulabo dokotela bazobona ukuthi ukhuzukile wena la ukuthi yabona ukuthi uqombele isilonda, ukusa kodokotela bazokwazi ukuthi bakuchecke even ngisho ama-internal injuries lawa esingawaboni thina ngamehlo enyama ngaphandle. But ukuthi mangabe kusebusika uthola ukuthi usuyakhinyabezeka makushisa ilanga sunenkinga ulimele uphuma mangozini ngoba sikuboni lokho ngamehlo enyama, but ama-specialist ayakwazi ukuthi akubone ukuthi i-injury yakho ibe ngakanani umonakalo wayo empilweni yakho. Lokho kukusizayo ukuthi ukwakha iclaim yakho ukuze ube nesisindo. So kulo 3 years onawo nesikhathi esanele muso kutatazela gijima ushafika uyobeka ipeni phansi ngoba uzogcina usunenkinga njengekasisi lo. Isifo sabo kabameli leso ukuthi afika kusayinise mase afika kuwena ufane nesoka malishela intombi ithembi zokuthela ngisho ibhanoyi kuyaba intombi esiqomile akusekho bhanoyi la, akusekho ibhanoyi izethembiso zamanga ayisenzeki njengoba nje asho ukuthi wamthembisa ukuthi bani wamthembisa 2 years izobe siphumile imali 2 years sothi ba 2 years and a half 2 years and a half izobe siphumile imali sekuphela iminyaka emingaki manje. Musa nawe kuba ugunya yonke into oyitshelayo, thatha isikhathi sakho njengoba bese zenze kuthina njengamanje sefuna manje zama ukuthi simlekelele kulokho akucela usimsize kukhona sizothina songena kulokho. But if kuboyeze kuthina kusaqala kwakuzoba lula because okwethu asibona abameli thina, but we can assist you ukuthi sikurifele kubantu nathi esibathembayo abozima benza icase yakho bayenze ngendlela nathi sikhona siyibhekile siyigadile. But sekunjengamanje uza kuthina ngoba usahlatshwe onkonzana sefuna simbango lebonake. But ke nginqa for the sake ukuthi icase yengane le kubhlungu ngoba njengoba ethi umuntu esimamelo ukuthi ziphi inseka kuthiwa yini inseka yini inseka ziphi lo muntu esimama ngabe ukuthi umzali naye because ingane ilimele bathweni ingane inensimbi onyaweni inensimbi engalweni awucabanga kuyingane yakhe le yangathanda yena yenziwe kanje. Ngisho esikoleni akwazi ukufunda nje esikoleni bayangifonela angithi waxoshwa insiphi khathi sheswe imoto bangena phansi kwemoto unenkinga yamehlo ikhanda lingapheli banaso sonke isikhathi ngithenga amaphilisi kwawona futhi ngabona ngasasebenzi nokulungisa zamngeke sikubeke iphutha nawe wazi ukuthi akekho umuntu osuke ei-expert etheni mangishayiswa imoto noma ngilimala afuna ngenza ukuthi nokuthi sifunda ngendlela. Siyabonga sisizozama ukulekelela ma. Yebo ngibonga. Siyabonga.